Baba, egqimeni likaJesu Kristu waseNazaretha, uNkulunkulu wethu sisondela emasangweni ezulu ngenhlokomo nenjabulo ngokuzithoba uNkulunkulu namandla ukunikwa ithuba elisha lokukhuluma ngezwi lakho. Nanamuhla Jehova, ngihole ngisazokhuluma ngezwi lakho. Izwi lakho liyiqiniso kuphela, izwi lakho lingukukhanya ey'nyaweni zethu. Sikhanyisele Jehova ngalo leli zwi, ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha, manje kuzobe phakathi. Bazalwane bami, ake sithi amen bese ngiyabingelela ngegama elihle nelinamandla lomfelo wethu uJesu Kristu. Namuhla bazalwane, ngifuna ukukhuluma ngodaba olubalulekile olutholakala laphayana kuNehemaya 4, kakhulukazi lapha isihloko sakhona esithi izitha ziyabahlupha abakhayo. Ngifuna bazalwane le ndaba ukuthi ngiqale laphayana kuNehemiya 1 size nayo, kodwa nje kakhulu indaba yethi laphayana kuNehemaya 4. Ithi laphayana kuNehemaya 1 or kuNehemiya 1, amazwi kaNehemiya indodana kaHakaliya. Kwathi ngenyanga kaKhislevi, ngomnyaka wa20 ngisendlini yenkosi yaseShushani, kwafika uHanani omunye wabafowethu, yena nabantu bakwaJuda. Ngababuza ngabaJuda ababesele besilindele ekuthunjweni nangeJerusalema, bathi kimi, insali eselileyo ekuthunjweni lapho ezweni isehluphekeni okukhulu nasehlazweni. Ugange lwaseJerusalema lubhidliziwe namasango alo ashisiwe. Kwathi lapho ngizwa lawo mazwi, ngahlala phansi ngakhala izinyembezi, ngalila izinsuku ezithile, ngazila ukudla, ngakhuleka phambi kukaNkulunkulu wezulu, ngathi, ngiyanxusa Jehova uNkulunkulu wezulu, wena uNkulunkulu omkhulu owesabekayo nowesabekayo, ugcina isivumelwano nomusa nabakuthandayo nabagcina imiyalo yakho, ukuba indlebe yakho ilalele namehlo akho avuleke, ukuze uzwe umkhuleko wenceku yakho engiyukhuleka phambi kwakho ngalesi sikhathi, imini nobusuku, nxa abantwana bakwa-Israyeli izinceku zakho, lapho ngivuma izono zabantwana bakwa-Israyeli esone ngazo kuwe. Yebo, nami nendlu kababa sonile, senzile kabi kakhulu kuwe. Asigcinanga imiyalo yakho nezimiso nezahlulelo owayala ngakho inceku yakho uMose. Ake ulikhumbule izwi owayala ngalo inceku yakho uMose, ukuthi uma niphambuka mina ngiyakunihlakazela phakathi kwezizwe, kepha uma nibuyela kimi nigcina imiyalo yami niyenze, noma abaxoshiweyo benu bebe semajukujukwini ezulu, ngiyakubabutha lapho nokho ngibayise endaweni engiyikhethe ukubeka igama lami kuyo. Angizoyiqeda-ke bazalwane, ngifunde kwaze kwafika laphayana ku-verse 9. Ngizama ukwakha i-background ukuthi sazi ukuthi uma sifika laphayana kuNehemaya 4 bekwenze njani. UNehemaya-ke bazalwane usezizwile izindaba ezingemnandi. UNehemaya yamphatha kabi le ndaba. UNehemaya wayesecela ukuvunyelwa inkosi laphayana kuNehemaya chapter 2. Manje mhlawumbe singawufunda futhi kancane. Ithi kwathi ngenyanga kaNisani, silapha ku-chapter 2 suqala verse 1. Kwathi ngenyanga kaNisani ngomnyaka wa20 ka-Arithashashita inkosi, iwayini liphambi kwakhe, ngaliphakamisa iwayini ngalinika inkosi, ngangingazange ngiliphe phambi kwayo. Inkosi yathi kimi, ubuso bakho bubupheleni, lokhu ungaguli na? Lokhu kungukudabuka kwenhliziyo kuphela. Ngase ngesaba kakhulu, ngathi enkosini, mayime njalo inkosi, ubuso bami bungebiphe ngani lapho umuzi indawo yamathuna awo baba uchithekile namasango awo eshiswe ngomlilo na? Yayisithi inkosi kimi, ukhala ngani? Ngase ngikhuleka kuNkulunkulu wezulu, ngathi enkosini,
Uma kukuhle enkosini, uma inceku yakho ifumene umusa emehlweni akho, ungivumele ukuba ngiye kwaJuda emzini wamathuna obaba ukuba ngiwuvuse. Inkosi yathi kimi, inkosikazi ihlezi eceleni kwayo. Uhambo, inkosi yathi kimi, cela ukuyiphinda lapho. Inkosi yathi kimi, inkosikazi ihlezi eceleni kwayo. Uhambo lwakho luyakuba isikhathi esingakanani nokubuya kuyakuba nini na? Kwaba kuhle-ke enkosini ukuvuma ukuba ngihambe ngayitshela isikhathi esithile. Ngifunde laphana ngafika ku-verse 6. Lapho engiphokophelele khona bazalwane, ngiphokophelele laphayana kuNehemiya wesine. Nehemiya wesine bazalwane ufundeka kanje. Isahluko sithi izitha ziyabahlupha abakhayo. Kepha kwathi lapho uSanibhalathi esezwile ukuthi sabe silivusa ugange, wathukuthela wavutha ulaka, wakolotela abaJuda, wakhuluma phambi kwabafowabo nempi yaseSamariya wathi, benzani labaJuda abangenamandla na? Ngiphinde lapho, benzani labaJuda abangenamandla na? Bayekwe bebodwa na? Bahlabe yini bakuqede ngosuku na? Bayeke bebodwa na? Bahlabe yini bakuqede ngosuku na? Bavuse amatshe emfuthweni yamabibi lokhu eshisiwe na? UTobiya wakwa-Amoni wayengakuye, wathi yebo, nalokho abakwakhayo uma kukhuphuka impungushe iyakulibhidliza ugange lwamatshe abo. Ngase ngikhuleka ngathi, yizwa uNkulunkulu wethu ngokuba sidelelekile, ubuyisele inhlamba yabo phezu kwamakhanda abo, ubanikele ukuba baphangwe ezweni lokuthunjwa, ungalisibekeli icala labo, masingesulwa isono sabo phambi kwakho ngokuba bakucunulile phambi kwabakhi. Sasesivusa-ke ugange, lonke ugange lwahlanganiswa kwaze kwagamanxa ngokuba abantu babe nenhliziyo yokusebenza. Kepha kwathi uSanibhalathi noTobiya nabase-Arabiya nabakwa-Amoni nabase-Ashishdodi sebezwa ukuthi ukulungiswa kwezigange zaseJerusalema kuyaqhubeka nokuthi izimfa seziqale ukuvalwa, bathukuthela kakhulu, benza ugobe ukuba baye ukulwa neJerusalema balilimaze. Kepha sakhuleka kuNkulunkulu wethu, sabamisela abalindi imini nobusuku ngenxa yabo. UJuda wathi amandla abathwalayo aphelile, amabibi maningi, asisenakuvusa ugange. Abamelene nathi bathi abayikubona size sifike phakathi kwabo sibabulale sivimbe umsebenzi. Kwathi lapho abaJuda ababehlala eceleni kwabo sebefika bathi kithi kayishumi bevela ezindaweni zonke, buyelani kithi. Ngase ngimisa ngezansi ezindaweni ezisemva kogange kwezisobala abantu ngemindeni yabo, benezinkemba zabo nemikhonto yabo nemensali yabo. Lapho sengibhekile ngasuka ngathi kwabakhulu nakubabusi nakwabanye abantu, ningesabi. Khumbulani inkosi enkulu neyesabekayo, nilwele abafowenu namadodana enu namadodakazi enu nawomngenu nezindlu zenu. Kwathi izitha zethu sezizwile ukuba kwazeke kithi nokuthi uNkulunkulu wayeshafisile icebo labo, sabuyela sonke ogangeni, kwaba yilona lo emsebenzini wakhe. Kusukela kulolo suku ingxenye yezinceku zami yasebenza emsebenzini, nengxenye yazo yaphatha imikhonto nezihlangu nemensali namabhantshi ensimbi. Ababusi babesemva kwethu
babesemva kwendlu yonke yakwaJudiya. Abavusayo ugange nabathwalayo imithwalo bazithe sabenza umsebenzi ngesinye isandla, nangesinye baphatha izikhali zabo, nabakhi bonke babe nenkemba ibhince ezikalweni bakha kanjalo. Owabetha icilongo wayengaseceleni kwami, ngokuba ngangithe kwabakhulu nakubabusi nakwabanye abantu, umsebenzi mkhulu ubanzi. Sahlukene ogangeni, omunye ukude nomunye, noma kuyiphi indawo lapho nizwa ukuba ukubethwa kwecilongo, buthanani khona nize kithi, uNkulunkulu wethu uyakusilwela. Ake ngikubeke nje lapho ngigcine laphana verse 20, uNkulunkulu wethu uyakusilela. Bazalwane, umyalezo wami awumude, umyalezo wami mfishane. Ngiyacabanga ukuthi ngeke udlule imizuzu emihlanu lapho sesifundile ezwini likaNkulunkulu. Safunda kuNehemiya 1, safunda kuNehemiya 2, saze safika laphana saweqa uNehemiya 3, saze sifunda kuNehemiya 4. Lapha kuNehemiya 4 ngiqinisa indaba yokuthi-ke bazalwane, izitha ziyabahlupha abakhayo. Bazalwane, ake siyithathe le ndaba isibuyisele kuthina. Siluzwile udaba, sawuzwa umlando kaNehemiya, sawulandela saze safika laphana kuNehemiya 4 la uNehemiya elwakha ugange lwaseJerusalema, izwe noma idolobha likaNkulunkulu. Uma esenikiwe uNehemiya ukuba alwakhe ugange, glory to Jesus. Uma esenikiwe uNehemiya ukuba alwakhe ugange, ubese eqale ngokuthi ngaphambi kokuba anikwe imvume, wakhuleka kuNkulunkulu, wamkhumbuza uNkulunkulu ukuthi yebo, izimiso zakho yebo futhi amen. Nalo udaba selukhona, nayi inkinga isivelile, nali idolobhakazi lakho elikhulu iJerusalema selingamabibi. Angizizwa ngilungile ngaphakathi, ngiyalimala ngoba ikhaya lethu leli njengabaJuda. Uthe esekhulekile uNkulunkulu wayithambisa inhliziyo yenkosi uNehemiya aye ekade eyikhabhera yakhe, wamvumela ukuba yolwakha ugange. Uthe lapho esethunqobile, sekubonakala ukuthi uyawavusa amabibi, uyalwakha ugange, kwavuka izitha. Bazalwane bami, ngifuna ukuthi namhlanje ababiziweyo kaJehova bayohlezi benezitha. Ngaso sonke isikhathi uma bezama ukwakha, kuyovuka izitha. Ngaso sonke isikhathi uma bezama ukwakha, kuyohlangana izitha, zihlanganela ukuba ziwise bona. Njengoba kwakufanele uJesu abethele, kwahlangana abaSadusi nabaFarisi, bekade beyizitha, kodwa baba bangani ngoba kwakufanele ukuthi uJesu Kristu abethele. Kuyothi nawo uNkulunkulu esekunikile umsebenzi okufanele uwenze, kuthi lapho sekubonakala ukuthi uyakha, ebese kuba kuhlangana izitha, ngoba kufanele kubhidlizwe lokhu uJehova kunike khona ukuthi ukwakhe. NanguNehemiya edelelekile, eyisizwe esidelelekile, uNehemiya namaJuda beyisizwe esidelelekile phambi kwezizwe zonke. Nakhu bezama ukuvusa iJerusalema, ebese kuba khona abavukelana nabo befuna ukuthi bone lo msebenzi abawenza. Ngithi kuwe namhlanje bazalwane, izitha ziyakuvukela. Uthi umhlabeleli wenhliziyo yami mawuhlakaniphe, uthi zikuhaqile izitha zakho, zikuhaqile izitha zakho. Yebo, kuba njalo bazalwane, uma unikwe umsebenzi kaNkulunkulu, uma unikwe a mission to fulfill, kuba khona izitha ezizokuvukela. Awuvukelwa isitha esisodwa, uvukela izitha, uvukelwa izizwe. Kodwa nakho uNehemiya sembona, ukhuluma lapha amazwi amakhulu ashoyo ukuthi uNkulunkulu izithembiso zakhe uyazigcina, izithembiso zakhe uyazigcina, futhi uNkulunkulu uyakusilwela. Yebo bazalwane, uthe lapho eselikhombisa ithemba lakhe uNkulunkulu, lithi iBhayibheli, faith is the substance of things hoped for and the evidence of things not seen. Ngempela uNkulunkulu wabanabo balwakha ugange. Ngizothi kuwe namhlanje ekuseni, mzalwane wami, kubalulekile ukuthi ube nezitha. Anganoma ningizwile yini, izitha mzalwane wami uyazidinga.
Kwesinye isikhathi sikhulekela ukuthi engathi izinto bey'ngahamba kahle, uNkulunkulu athulise izitha. Cha, izitha siyazidinga bazalwane, izitha ay'balulekile ngoba kungenxa yezitha ukuba abanye bamazi lo Nkulunkulu esimkhonzayo. Kungenxa yezitha ukuthi nabangakholwa bafuna ukwazi ukuthi kahle kahle thina sikhuleka kubani, noma thina siconsulta kubani, noma thina sihlola kubani, noma thina sithembele kwini, noma sithembele kubani. Izitha bazalwane siyayidinga. Ingakho uma ufunda u-Isaiah 54 lapha kuvesi 17 uthi no weapon formed against me shall prosper. Akasho ukuthi no weapon, angazi ukuthi ngayibeka kanjani bazalwane, kodwa ngifuna ukuthi akasho ukuthi no, there is no weapon that will be formed. Akasho ukuthi asikho isikhali esiyokwakhelwa mina, uthi asikho isikhali esakhelwe mina esiyophumelela. Ngakho kusho ukuthini bazalwane? Akufanelanga sikhulekele ukuthi izikhali zingakhiwa. Owethu umkhuleko ukuthi noma sezakhiwe azakhiwe, kahle kahle izikhali zakhiwe, kodwa indaba nansi, aziyo ukuphumelela. Asikho isikhali esibekelwe mina esiyophumelela. So asikhulekele ukuthi izikhali zingabibikho, kodwa sikhulekele ukuthi azibe khona, zibe nkulu, kodwa zingaphumeleli. Kanjalo silwakho ugange lwenkosi yethu, silindele ukuthweswa imqhele yokunqoba. Asingakhulekeli ukuthi izitha ingabibikho bazalwane, kodwa asikhulekele ukuthi noma sezikhona, noma zinganingi kangakanani, zisihaqile, uNkulunkulu asipha amandla ukuthi nesandla esisodwa sakhe, nesandla esisodwa sibambe inkemba. Uma sifunda laphana kwabase-Efesu besithupha bazalwane, uma sibuyela lapha kwabase-Efesu besithupha, bakhuluma ngesikhali. Ike ngiye laphana kwaba-Efesu besithupha, sengizoyivala, bakhuluma ngesikhali. Uma siya laphana kuvesi ake ngiqala laphana kuvesi 14 uthi ngakho yimani izinkalo zenu ziboshiwe ngeqiniso, nifakile isivikelo sesifuba sokulunga, izinyawo zigqokise ukulungela kukho ukushumayela ivangeli lokuthula. Kukho konke nithathe isihlangu sokukholwa eniyakuba namandla ukucima ngaso yonke imicibisho levuthayo yomubi, namukele futhi isigqoko sensindiso, athi nenkemba kamoya eyizwi likaNkulunkulu. Yebo bazalwane, ngiyalapha ekuthenini sithi sakha ngesandla esisodwa, kepha siphathe inkemba eyizwi likaNkulunkulu esiyokwazi ukuthi silwe ngayo noSathane. Yiyo-ke le nkemba, akusiyona leyana eyezandla, akusiyona leyana esikayo eyakhiwe ngezandla zabantu, kodwa thina njengabaKristu njengamanje siphethe inkemba eyizwi likaNkulunkulu. Iyo-ke le nkemba esilwa ngayo, ukuthi noma izitha zisivukela silwe ngale nkemba eyizwi likaNkulunkulu. Ngifuna ukuthi mzalwane wami ngikutshele namhlanje ukuthi wena ungumakhi ophiwe amandla okwakha nokuvuselela iy'ngange zeJerusalema. uNkulunkulu uphinde wakupha namandla mzalwane wami ukuthi kuthi ngesandla esisodwa wakhe ebethe ngesandla esisodwa ukhulume izwi lokuphila, izwi likaNkulunkulu. Ngithi namhlanje ekuseni musukhulekela ukuthi izitha ingabibikho, khulekela ukuthi azibe khona, zithi sezikhona zikubona uphumelela phambi kwazo. Khumbulani bazalwane ukuthi asilwi nenyama, kodwa futhi asilwi negazi. Asilwi nenyama, asilwi negazi, kodwa simelene namaqhinga kaSathane. Simelene namaqhinga kaSathane, sibambene nemibuso namandla nababusi bezwe balobu bomnyama. Usho njalo kwabase-Efesu 6 uma siqala laphana kuvesi 10, nabawomoya bobubi emkhathini. Uthi-ke akufanele sikwenze ukuthi sihlome izikhali zonke zikaNkulunkulu ukuba sikwazi ukuthi sibe namandla ukuzabalaza ngosuku olubi. Ngoba luyofika lolu suku sithi siyakha, uSathane athumele amasosha akhe awahlanganise, athi la ezolwana nathi athole ukuthi siyigqokile
lezikhali zikamoya. Bazalwane bami, ngithi namhlanje asiyicele lezi zitha zibe khona ukuze zizomazi noNkulunkulu esimkhonzayo. Asiyicele lezi zitha zibe khona ukuze zonke ikhali ebekele thina zingayiphumelela ngegama elinamandla lomfelethu ngoJesu Kristu. uNkulunkulu engathi bengabusisa ukufundisa kwezwi lakhe, asikhuthaze ngegama likaJesu Kristu manje ukuze bephakade. Amen. uNkulunkulu umusa, uNkulunkulu wothando, uNkulunkulu osinqobelayo, uNkulunkulu osilwelayo, namhlanje sithi Nkosi enamandla, inkemba yakho yezulu, izwi lakho ayime. uNkulunkulu onamandla ayime, Baba onamandla, isilwele kukho konke uSathane asihlelele khona namhlanje ukuthi abhidlize lezi ngange esesisebenze kangaka ukuba sizakhe. uNkulunkulu wethu siyala ngokhulu lwethu. Baba onamandla siyala ngemiqhele yethu. Baba onamandla siyala ngemoya yethu. Sithi Baba onamandla mana njalo Nkosi yethu ngegama likaJesu Kristu obongwa manje uze kube phakade. Amen. uNkulunkulu anibusise bazalwane bami ngegama elihle lomfowethu ngoJesu Kristu obongwa manje uze kube phakade. Amen.